Mabuso nonya. Mambona ukuthi ufike la yenzani? Umbona ukujabula benakho ngaphakathi kwakhe ngibona ngikhala. Enza ukuthi ukhathazekile akakhathazekile ngami. Akanendaba nami. Akanonempilo yami. Wena khe wakamthemba ba unayo yonke into umuntu udokotela unayo yonke into ubuyile washada thina beshizile ba uzofika la utshela ngathi ukhathazekile uthi ngiyaxolisa bengazi uphunye isisu ngikhulume ngengane yami ngazi ingane yakho ayisekho. Bengayiqondile. Ayiphume ingane yakhe naye ma. Hayi ngibonga. Naye ma. Kunozobuza ubuhlungu engizwayo mina. Akaphulile isisu ma. Mase zakumina uzongitshela ukuthi abazi lobuhlungu engizwayo. Uzothi umsebenzi akadlule kona. Akadlule kona ma naye ashonele ingane ayincwabe ingane ayibone ingane yakhe ifile. Mase azongitshela ke ebusweni into angitshela yona. Ma ikho le nto ayenzayo ma. Nokubonga mntanami. Hayi Nokubonga sikhuluma kanjalo la ekhaya. Nokubonga. Nokubonga angikhulisanga kanjalo asikhulumi kanjalo la ekhaya. Utshela ukuthi ingane mayisekho ma. Ukuthi ingane yakhe ingakhula. Ubumkhululi ngoba ingane mayisekho angithi ma. Ile nto ayifunayo. Hayi hayi Nokubonga. Ingane yakhe ingumkhululi ma. Ingane yakhe ngabithatha isonto ma. Noma nginangane nginomnyeni ngisenza njani? Nokubonga ngiyazi ukukhuluma into sobuhlungu mntanami. Ngicela uqine ngikhona nje mina ngikade zakho ngicela uqine mntanami. Umvelase unathi. Unathi kanjani ma umvelase unathi kanjani ma umvelase? Anandaba nami umvelase ma. Uthatha umyeni wami uthatha nengane yami. Uzotshela ukuthi uyandaba nathi. Umvelase akumele ngabe uyasivikela. Akumele ma. Phakathwayo bengicela ukukhuluma nawe. Uzokhuluma wedwa. Uyangizwa? Noma ngabe kukuthatha umzuzwana, umzuzu, ihora, iviki, inyanga, idecade, unyaka, icentury, anginendaba. Kusukela manje uzokhuluma wedwa. Hayi nami, uyangizwa? Ngiyaxolisa. Kukangaka ngikukhuza wena ukuthi hlukana nesonto akulona lakho. Thixo kukani. Kodwa wenze njani wena? Waba inkunzi yensizwa umaphikelela wena ngithi wafuna ukuqhubeka nemisebenzi yakho emibi. Uzusebenzisa ingane kaNokubonga, umphefumulo ongenacala ngoba ufuna amandla esonto wena. Ingane kaMaphalala yahlala phezu kobuhlungu bophuphunyelwa isisu. Basazosilungisa kanjani lesimo abantu bakwaMaphalala? Eh? Hayi sukuncolile wena man. Udoti womuntu wena. Yes.